Akashe mphakathi. Phakathi wasePort Plus sesikhathele ngalobuthakathi, sesithole umthakathi ngalo kankonto ngale. Manje bekithi mbona basimshiseni. Akashe. Asimshiseni. Asimshiseni. Awukhoshe wena, khoshe kancane. Kwenze njani wena? Kwenze njani? Mba wakho lona. Uhamba asimshiseni nale enye futhi. Asimshiseni. Baba asimshiseni. Mfana wami, hayi akusho lo mthakathi. Sasa utawukhula tasihlukumeza naye. Hayi man. Utahamba indlela mama wakho asimshiseni. Bafana. Bulalani mina. Akashe. Hayi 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 hayi. Lalela uNkulunkulu wathi mina ngizosithathela umuntu wami. Akashe! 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 Angibona ngalo mkhulu lobhusha ngibulale lo. Umuntu akuthembisa okunye akunikeza okunye kwenze lwami Utshele bathi kuzophela ithi awuyebo ngiyakuthanda. Yabhora namhlanje. Hayi sisi. Khona nathi Hey, game hey. engifuna uyidlala shem sisi wami ngiyacela. Sisi. Angifuni. Angifuni Ngiyacela. ukukhuluma naye. Sengiphume ebantwini. Nyelo wendani na TV? Abo nje na TV na TV. Hayi sisi nawe usungangibuta ukuthi ngandani manje nge-TV. Uyangibona manje ukuthi Siyakubona ukuthi ngifuna kunyawo. Ufuna Ngifuna ukubukela movie. Ufuna ukubukela movie mara uyangibona ukuthi ngibhizi mina la ngifuna kufaka story sami. Angakwenda into leti ngasikhathi sinye. TV leti leti Hayi le nto angakwazi ukwendeka lokhu. Kwasi. Ngiconga ngiphaphele Eh, wena ngicela singaphaphelani. Hayi, ngicela singaphaphelani. Wena suyadelela wena. Suyadelela, ingona thola, ngeke ukukhatha into leti Awunandzaba. Angeke phela ngeke. Eh, mina ngeke mina. Wena ngihlanyisa mina ngihlanyisa. Ngihlanyisa mina. Ngihlanyisa mina. Mina ngibakatela lamasimba labantu ngilo mntwana wakho loyo. Ngeke ngibakatele le nto leyo mina. Itoti yodwa ngicela kabi. Ngikami la khulunywa inhlamba uthi kwente njani? Bengicala lo muntu wakho ubuka ubhizi ngishaya lapha. Ucela ngani phela khuluma nawe. Ngicela kubuka TV. Ukuhlanyisa lo mjolo, elihlanyisa. Yes, Phe. Ma. Siphasise! Lo umbangisa TV. I-TV. Ngiyakubita. Phasise. Hayi mina ngeke Ngithe ngiyakubita ngisho. Vele zambane mama. Uphakisa nami Nangabe ipiki. ubona ukuthi sisesakeni. Angikuva mina ukuthi uthini ngifuna kufike yena lo wakho utokhuluma ngisho mina ngikuva ukuthi uthini. Zambane lelibolile tawubonisa onke amazambane. Ushayikela bani wena? Phakisa phela ngisho ngiyakubita. Ngiyabukela kuyashayeka lokho umuntu kodani moko Ngiyela kulo phela nawe ehlisa ubonakala. Phela seliphambi kwami, seliphambi kwami. Siphesihle nawe. Uyayibona Phela! Yini konakala le zambane? Hayi ngasho Uthelela ngani? Ngithola ngibukela TV lapha endlini naye ufuna ukubukela TV. Yebo phela ufuna ukubukela ngibukela nayithuka ngisho. Ufuna ukufaka into takhe shela Ukhuluma namama sonke wena. Wena ukhuluma namama sonke. Wena ukhuluma namama sonke. Siyahlanyisa manje, siyahlanyisa manje. Yini wena? Wena kuhlanyisa manje. Yini wena? Ema ngiyambona. Uyambona boyfriend yakho? Awuma phela ngisho Mina ngibuka la. Yethu ngibuka la ngabhala ukuthi ngiboyfriend. Yebo, ngiyakubona mina. Ngibuka la mina. Ngibuka la. Aku ncinti. Ngoba ngiyakhuda Into ngisho ulalela. yakho. Awulalela ngisho. Bangibiza ngisho khuluma kakhulu. Into ongafiki Uhleka mina ngiyahleka mina. Ngiyahleka. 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 Ayikho lento le nilwako thatha la wena. Thatha la. Cha mina ngeke ngingarike mama ngeke. Mkhude ngakutshela ngajunior. Hamba uthole washing lapha hawu. Dali mnangazi wena nephunga elimnandi mawuza kimi sushaya kancane wedali funa wena. Ye, uyangijolela la. Kunjani? Ngiyaphila sana samjani. Ngiyaphila nkosi yami ukahle. Right wena ke? Cha nami ngikahle nkosi yami. Ngathi uyabanza nje ngathi unema. Ish. Kwende njani? Ngijuni ngithele ngemali lapha endlini nyanyanyisa phela lo. Isicabana kana nomfana wakho loyo ke mina. And ngambona ngathi unenkinga le khona. Hayi unganginiki ijizi lakhe bona langa likhona ngento. Ngingabi gentleman ke mina. Hayi bo phela ngeke phela. Inkosi yami ngibhenetha lo. Bosodvalele phi inkinga? Eish. Phela mama angafuni ngibonane nawe nawe yadumuzi. Angadi nokuthi baba ngani bona mama wakho. Hayi angadi ke leyo ngeke ngikutshele ke manga sanda. Nje ngeke ngikutshele manga wena yini lo yathi lapha ekhaya kini ke ngoba ngathi phela mhlambe makwakho angani bekavamise ukuthi vele noma wami ke bebavamise kuba lapha ekhaya kini bonke ke manje angazi ukuthi Eish angadi nami yadi. Nje make nangingathola ukuthi ngila yongicosha apha ekhaya ngadi nokuthi ngihlala kuphi nakangicosha. Mama khululeka. Yabona khona indawo engiyitholile. Awungekeni wedale ngikutshele bathi kuzophela yithi. Yana lo. Uthukuphi? Uthukuphi wena? Utholaka. Uthukuphi? Uyangiyela lo. Silokakusila sikhathi. Silokakusila uphawu labafanele. Uthola kulekhalele. Uyayana. Ngadlala ngusiphesihle mina. Ngangidlalwe nguye lo. Yana siphe. Yana siphe. Khona maka uphi? Yana maka wena. Yana siphesihle wena siphe. Ngithola ngabi lo. Yana siphe. Yasiphesihle. Phesihle wena. Uyakhomba wena. Uyabathi bantu ngakutshela. Uyakhomba yasiphesihle. Yana siphe. Hey. Jwayela kabi. Obispe wena. Obispe. Obispe wena. Obispe. Anginabona. Suka la mnyango. Suka. Ngithi suka la mnyango. Naku. Yana siphe. Ufuna la wena. Ufuna. Ufuna la wena. Ufuna la. Yini wena phakathi kwale lento le yakho wena. Yena. Yena. Ngithi phuma. Yena ngaphandle. Yena ngaphandle. He? Suka kwale lento le yakho. He? Wena. Madoda umthakathi ufunani ngani lo? Makhe nivulile nisemnyango nibukele. Kahleni msipho. Kahleni msipho kabi. Ngiyangishaya ngomakhelwane. Uyakutshela ukuthi Kahleni. Kahleni ma, kahleni ngemsipho. Make ngiyekele ma, kahleni ngemsipho. Wena thula khuluma ladliswa mina. Uyahlanya yini? Bale ibhodlela phansi yini? Uyahlanya yini? Uyahlanya. Lithi ibhodlela uyahlanya yini? Sibusiso mfana. Kulala uNkulunkulu. Mfana wami Nkosi. Ay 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 Sibusiso. Mfana wami. Sibusiso. Sicela ambulance. Mfana wami. Alamthathe. Baba fana. Bona la baba. Mfana Sibusiso Sibusiso. Sibusiso yima. Sibusiso khehla ngifonela ambulance. Sibusiso Sibusiso. Sibusiso mfana. Sibusiso. Sibu mfana. Boy, boy, yima kancane boy. Ngiyaphuthuma. Boy, yima. Ekuseni mfowethu ngiqakathekile mina ndoda sikusela kusila ngaya ngabhema kanziphi. Ungagciki mani mfowethu izovela impisi. Ah mfethu ungitshela ukuthi ngingagqeki mfethu ngiyakutshela ukuthi ngiqakathekile akuhlanganise mfethu. Hlehla le mashi lakho mani mfowethu ube nesineke. Ya mfowethu uyabona isikhathi siyahamba mfethu ngihlangayukuhlanganise ndoda ukuhlanganise mfowethu. Sithini kanti manje? Isizosiletha mfethu. Mfethu ayigcwale. Ayigcwale mfowethu. Asimasha. Phezulu. Yes wena. Hayi ngiyakutshela ntwana lapha bangiphakela 6 lives and bankela 6 lives angimudli mina. Hayi nawe ngiyakutshela 6 lives man u-right man hawu. Suka mina ngiyangathi ngiyanama. Hayi nawe. Hayi bani. Uma imalaza msohlela pha phasi. Muphi yena? Yolohlela pha phasi. Bamendani yena? Ngathi bambamba inkunzi and ngathi uthi wena Angeke. mama. And mina ngeke ngivume mina bamenda songisaphila angeke. Ngibona imali manje uzeyibona ngawe mfethu. Bani ngazongiphusha wena soyena. Mfethu ubani mashi lakho mfethu. Wenzani? Hlehla le mashi lakho mfethu. Mfethu dala lethe manje. Mfethu uziphi kanti? Ethini mfethu? Ethini mfethu? Mfethu yini wena? Hamba. Siqalekisa impela lesi Nakumbona isipoke emini mama Nabathakatha balinda ukushona kwela Ah waba Sibusiso kwenzakalani manje? Awukude yini ma? Kwenzakalani? Sibusiso wavele wamkontwela inhloko ngalokho akalaleli akalaleli Sibusiso. Hayi Sibusiso uyalalela mama. Akalaleli Sibusiso Sibusiso obekade nentombi la. Awubekade nentombi la ndlini angeke. Bebafunza mose mama. Sibusiso. Utangilalela mara ngalinye ilanga kahle hle wena. Uyoke nje ungilalela. Ngijoni ntombazane besitofunza sifunza sonke. Bahlale bafunze mama uqinisile bhuti. Wena uphendula ini kahle hle? Uphendula ini? Nginokubabona mara mama. Ngicela ukuthi niyekele shani lokuya ngale niyeva. Nihlukane nje nalo mndeni wangale, nihlukane nje nawo ngiyanicela. Sihlale kuphi mama? Sihlale kuphi? Ngidawubona ukuthi nginendile iplan yani. Nihlukane nalo mndeni lo ya. Mara balungile mama. Ngiyanicela shame bayathakatha. Bayathakatha lo makwangale. Masipha akathakathi. Wona kanjani angathakatha? Ulungile masifuna ukusiphathela. Ulungile, oh ulungile. Ngimi lo sathane. Ulungile mama. Ngimi lo sathane lomkhulu ke. Yena ulungile, ulungile masipha. Abantu ohlala khona mos. Sibona ukuthi ulungile. Awusingisathane. Ngibani lo sathane ngimi? Hawu sikasho nje akapha nokusiphathela nemasweet nakabethu. Niphinde nidle. uJehova, Jehova. Ngenelela kulabantwana nkosami. Baphinde badle le dot rubbish. Oh mama. Nokula. Asidli rubbish. Kumanje buka bamkonto inhloko njani lo? Ngalokungalaleli. Cishe walimane liso, waphuma liso nje. Usibusiso lo nyamati ngibhuti wami yasitala mama aka uyalalela. Yebo ngani? Anginosolo ngibhizi ngikhuluma nawe into yinye. Ngithi mina hlukanani nalo mndeni loyo. Uyabhora la khaya na ungekho nabo bangekho. Futhi baba akafuni ukusithengela amathoyi. Nifuna yini shoda kani nini kahle hle? Sacela ibhola kubaba akafuni ukufutball. Kuthi TV la khaya, kuthi TV. Akwabhadali ma-channel baba. Enini bantwana? Dlala i-SABC 1 kuphela mama mara wena mara kabo space ayibukeli 194. Okay, ngithi mina. Mina ngiva ngisho ukuthi ngithini manje. Ngithi mina angifuni kuphindze nginibone ngale. Yeva mara mama balungile. Balunga ini? Nayilelule ngayifoni ndakushaya wena wena bonga leva. Ndakushaya. Sidlala mnanzi nabo. Ndakushaya mfana. Nganishaya. Kusaxolisa. Ningaphinzi niye ngale. Yey. Yabakhokho. Yeye, ucela amandla. Ufuna ukuba umfundisi. Yebo. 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 Thatha lawo manzi ugeza. Yeyi. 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 Geza. Geza. Zonke izinto zakho ziyolunga. Yebo. Lalela-ke. Uzothi uma ukhamba. Babona i-great one. Babona isigadlanga. Yebo. Babona umuntu amandla. Uthandazele abantu bawe. Uthandaze sonke. Yebo. Yebo. Ube umfundisi onamandla. Yebo. Ofuna bonke abafundi. Yebo, ngizobafuna amandla. Uyangizwa? Yebo, ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa lapho. Uthula amandla. Yebo. Yebo. Hlala lapho emanzini. Yebo. Yebo mntapapa. Uyakwazi lokhu? Ngwazi zaphondo izinyo. Uzomele ungigqokele lona. Uma uya esontweni. Yebo. Uyagqoka. Yebo. Uma ulala. Yebo. Uyaligqoka. Yebo. Kuzwa kahle. Yebo. Yakhwethu kuwe. Yebo. Yakhwethu. Yes. Kuyashoda-ke mfana wami. Yebo. Umsebenzi. Yebo. Thatha la. Yebo. Kuyashoda. Lakhaya. Asibhadali ngemali. Ngithi mina ngifuna umphefumulo. Uyangizwa? Kuzwa kahle. Ngifuna umphefumulo. Njalo ngeviki uzulala namantombazane. Uwamithise esontweni lakho uzumithisela zonke iy'ngane. Uyangizwa? Kanjani phela zonke iy'ngane? Khuluma ngathi uyaphi? Hey! Hayi, hayi. Vele nje ngisaya kahle. Yebo, namuhla ngeamehlo lawa layithu. Konakalani sesi? Kukhulu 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 kukhulu. Bantu bayaloya la ngaphandle. Unebaba wena sawubonephi? Bathi bangibamba inkunzi zabanye abafana. Yebo. Nangozanele nemkhani wakhe achamuka betakala. Ye wena. Unemanga wena. Ngicishe ngashona. Lo lomunye ke unemilingo. Unem angada akusima power mara. Uthakathi lo. Uyaloya lo mfana lo. Mama beke sibhamu. Bathi bamdubula wafela wayibuka le nhlamvu. Bathi bamdubula wayibuka le nhlamvu. Mama chitha lapho bathi bamdubula wayibamba wayilahla le ye wena. Bathi mina uSathane, Sathane unjani le kule ndzawo? Mina ngikutshela ukuthi lo Kumele Sathane uqhamukaphi? Uqhamuka gogo mnyama. Umati kahle ke lo Kungakho ngithi kumele sibeke umkhuleko, umkhuleko ubalulekile. sis. Nayi itanato kanti umkhuleko ufaka nini kazomnyama? Ngawufaka sesi kepha kumele phela singiyifastele le ndzaba khona sitoya sinemali. Isiqalekisa impela lesi nakungibona isipoke emini mama nabathakathi balindi ukushona kwela awabalindi nobumnyama isiqalekisa impela lesi. Bazalwane ke manje setongena sikhondla khondla ke manje. Tongena insandvokati yenkosi ke manje. Ayi tongena umpastor wami madoda Bishop. Amen. Hallelujah. Mahubo 9 verse 1 sophelele lapha ku2. Ufundzeka ngale ndlela uthi ngiyakumbonga uJehova ngayo yonke inhliziyo yami. Ngiyawujabula ngethabe ku. Lithi ngiyakujabula ngethabe ku. Bishop wethu uyangena bazalwane uthatha indzawo bazalwane. Ngicela ungene bazalwane. Hawu, amen bazalwane. Bazalwane namhlanje isakhuluma inceku yami. Badinga ukuthi abaphilayo kahle emhlabeni baswazele bazalwane. Amen bazalwane. Bebeke ngaphambili bazalwane. Bathi Ngiyakutshela Sinazi. Uyadlala wena. Ngithi ngifakela wena le sesidlala mama. Six Sinakusimene kwambona. Mfethu mani. Kwambona ngiyanibona nihleli phasi niringile la kwenzakalani tshelani mina. Ah ish. Sifakela le out. Sticks sifakela le out. Sengitholakele shoot ma uyangibamba. Relax. Beka indlebe wena. Awuthi yami nayo. Okay. Sithi siyathopha lapha. Mfethu Sithola ugcwalisa. Mfethu ugcwalisa. Semanzini kumanzi phansi. Gcwalisa, awuthi yami, Uyadlala wena. Ngihamba nobani? Fake igcwele. Hamba nomazezi laqini kwami. Yes. Eh ziyabuya lapha. Asimadoda akhipha intshiza. Assista lomunye umagogo. Kunandani? Ish lapha asista lomunye amagogo mani kuse. Asithi sithi baba lapha. Ish kwenzakalani? Shayela zami. Kwenzakalani? Tshela mina kwenzakalani? Bafethu niyenza kanjani njalo? Ah bafethu, hawu bengenza njani? Ngiyafana mos lento. Tha ithini le out ishaya inhlavu ngiyibamba kanje. Ngithi ngiyayibheka, ngiyiphonsa le. Yakena nami sengikhiphela ama chest ami lapha. Mfethu sinazi mina uyamuzwa lo muntu uthini phela. Umuva kahle, mfethu, Sticks, Lawa maphawu uyangibamba mara. Ah bafethu. Hayi man aningitsheli lokho. What's the Makwenzakalani? Ama sticks wenza njani wena? Mfethu awungitsheli. Ayibona ayibambe yakho. Futhi ma- Height uziphumelele manje. Phela namhla kufuna siye khona le gigini. Kumele siyidale, kumele sihambe. Mzafaro is the thing right now. Senivele niyimoshile kanjalo noMazethe mfethu. Besizonza njani Asina bafethu? choice, Sibone bafethu, mayithi, siyabuyela sibone. la. Ntalenye nini manje nyalo ntalenye manje. Okay nina nidlala ngamaphawa bafethu ekubeni namhla bekufuna siye kwemishini soshaya i-ATM namhlanje bafethu. Okay, relax. Ekse. Sticks, buka la. Kuyafana. If asile kumzafaro. Wena uyabhoda le ku heist. Bekungamele nidlale ngamaphawa bafethu entweni esifile so. Hayi, man. Namhla kumele sothuna into eserious bafethu nina nidlale ngamaphawa entweni efile. Ayigcwale enombolweni. Awungekeni wedale ngokutshele bathi kuzophela yinje. Yasiphasihle. Yasiphasihle. Yini ngicabanga yini? Make kodwa ngoba Ngiyakubita la mnyango awuva ukuthi ngiyakubita. Make ngoba ngibhizi lana ngeke ngikhona kunati neti-2. Hayi mina kuningi mina kuningi. Awumoshele la. Nachathulo nathi wena solosha sichathulo lesi-1. Yini? Uyaphi? Yona siphasihle. Uhlaliswa yini wena somsele? Uhlaliswa yini wena? Uhlalisa kweshe kuchathula kuchathula tablet ihlalisako eh? Cha. Lechathula lethwa ngemanti ihlalisako. Cha mama. Yanuka le chathula tablet yakuhlalisa ichathula tablet. Inuki. Yini? Inhloko. Esiphesihle. Asongibuke kahle la mehlweni ngibuke kahle. Ngithi ngibuke kahle la mehlweni. Umithi wena. Uyangiva ukuthi ngithini? And angeke ungiphikise ngiva yini? Angikadali itolo mina. Ngithi mina wena umithi. Angisho. Angikho mithi make. Angeke songibhizi ngiphikisana nawe. Ngisabani leso siphesihle. Ngifuna ungitshele umuntu lokwande lesi ukuthi sibe khona lesi. Make akunasisu. Ngilomfana lapha ya. Ye? Ngithi ngilomfana lapha kadimoni ye? Uyathi ukuthi asivani qobo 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 nalo makelo ya wena uyagijima uyamithela. Ngithi sakhe. Cha ma. Ngithi sakhe. Yala Junior. Ya Junior. Sakhe siphesihle lesi. Cha make kude. Ngithi sakhe utawukhuluma namuhla ngiva ukuthi ngithini. Ngithi utawukhuluma ngithi utawukhuluma. Ngithi mina buya nelibhande lapha endlini ungathi yini? Ngithi buya nelibhande. Ngithi buya nelibhande lapha endlini. Ngithi mina wena lesisu utawukhuluma kusalo mfana loya. Phela niyagijimisana. Ngakulanza kalo mkhabo lomfana. Wabuyela wena simami yahlanya. Uyabuyela ngolanza le mfana lasiswini. Make kude. Yekela kukhulumela futhi angikhulumi nawe. Ubuyele endlini. Ngithi sabani sisi? Make kude. Ngisaba lesi. Make basifundisa abantu. Uqala ingxaki yakwazi wena ya. Ngiyafunga. Sala uyaphika nalo mfana. Angiphike. Make ngiyafunga. Siyaphika lo mfana. Ngitawubuka kangithini la? Ngitawubuka kangithini kuleli live Nkosi yami? Ngilungena kangaka ngiyithaza kangaka nceke Nkosi. Ngibatha ngibuka kanjani ukuthi wena swami sisamfundisi. Leti lungele kangaka. Make ngiyaxolisa. Hey Siphesihle, ungivisile buhlungu ngiva ukuthi ngithini. Ungehlisa nesithundi la. Kumele uhambe Siphesihle ngiva ukuthi. Mara make ngithi mina kuthi kumele uhambe ngiva ukuthi ngithini. Make ngihamba ngiyaphi mara? Uya le eChrist le kwakhe eChrist ngiva ukuthi ngithini. Uyohlala khona Siphesihle. Kuze kuphume le nto le ngiva ukuthi ngithini. Mara make ngithi mina uyohlala khona. Anginobhizi ngibuko kabi ngenxa yakho mina la. Kuthiwa akunamfundiso la kuleli khaya. La kuleli khaya sikhonza inceku yenkosi. Wena uyahamba uyomithela abafundisi. Hey Siphesihle, hamba bhaka, hamba. Ngithi hamba bhaka. Uyayana. Afase lenteshi lapho ngithi kubisa umqondo phela embani le out angikayiboni le hayi majini. Ey nteshi nayo mnalo nayo ngnomfethu lo nayo. Uthi ngimthinze mtato na uthi ngimthinze emoyeni ngimthinze faster nyani yabo ukuthi naye asheshe avele. Eish yena ngibamba ngevoicemail. Bamba ngevoicemail. Ya lo mtshita kanisonjani kaniso ngabona sovusa vusile noma ushaye silala wadzakwa walala. Ah Hayi moro mfane. Hayi Uthini Hayi morobhane tse. Ha, ngibambele esinye. Hayi lezi ngibona ngikude kangaka mfethu kebe ngifika manje inhliziyo manje ikhila mkhuba manje ngibambele esinye. Wagcwala ndoda mfethu. Shanga nje ngaka so mfethu siyo. Angifaka lapha KFC ngicela ngiyidalele wena ntombazana mfethu. Oh. Yibo. Ikebe ntombamba nje ikhila mkhuba. Cela ukuthi ngifike na hatha le mfethu ikebe ngikuse. Nawo mfethu ufake ishambo ngoba uyakutota uJobe Khuleka mfethu. Mina kwami mhlawumbe lakho. Hayi bro ungayihlasi ungayihlasi phela le yakwami ungayihlasi le yakwami mfethu. Gcwala gcwala ndoda mfethu. Sithini mfethu kuse? No mfethu yabamba shoot manje mfethu sisodala inombolo uthi soyidala yaba. Yes. Shoot manje lapha sekwenzeka amanga mfethu. Mongo on manje mfethu kuse. Mfethu uphele mbubhodile mfethu. Phele bubhodile mfethu phele mfethu. Tena tena dala mfethu phele bubhodile mfethu kuse. Mfethu shoot manje yabamba shoot manje sithi sayifakazela lapha empisini. Nasisempisini so shoot manje kuvela amazethi nalenye out yabamba. Yes ngambamba. Shoot manje nabavela so. Nangithi ngikhipha sibhamu ngishaya kule out. Athi ibuka ama-bullets ami ngathi ayidubuleki yabamba. Yiso. Uyaginqa wena mfethu kuse mfethu. Ngeke ngahlala ngadubuleke mfethu. Mfethu ngiyakufakela. Umuntu ubula ngadubuleke mfethu kuse. Mfethu. Uyaginqa wena mfethu kuse mfethu kuse. Ngeke ngadubuleke mfethu kuse. Lalela sigebengu kuthi kusenjalo mfethu ngikhombe kumazethi mina intshiza yabamba. Nangikhomba kumazethi kanjalo ngithi ngiyamdubula mfowethu anyamalale yabamba. Hayi manje mfethu kuse. Uyatshela mfethu. Unipemile mfethu unipeme ama-drugs wena kahle kahle mfethu kuse mfethu kuse. Unipeme ama-drugs wena mfethu kuse mfethu kuse. Bamba naligabade mfethu elikufakaza ukuthi mina mfethu bengibambekile le. Hayi wena mfowethu kuse. Labantu abadubuleke mfethu kuse. Abadubuleki laba ngathi banemlingo mfethu yabamba. Awuyaginqa mfowethu kuse. Nginga ngathi mntwana kuse. Ayikho into enjengaleyo. Abadubuleki. Kahle mfowethu egabade nawe futhi bangathi nabagidisele mfethu. Ngathi bamgidisele. Wena uwangawo mfethu kuse. Phele mfethu nyela kabunya la mfethu kubuya wena wedwana ntadana mfethu. Mara igebengu bafethu ngiyanifakela bafethu ukuthi uphele bebammashisile. Hayi manje mfowethu ungasidanga ngayo nombolo sidala ngayo manje mfowethu. Okay faka kibo labantu ke mfethu kuse. Nakanye mfethu babhodisa phele mbu kangako yizo lezo mfethu kahle kahle kudalekani mfethu. Yes Phesihle. Paka sisi, paka. Ngithi ngipakele timpahla ngiva ukuthi ngithini. Paka. Ngithi paka ufika ini? Anginasikhathi sokukushaya mina. Udolele sesi ngiva ukuthi ngithini. Yini ke wena? Mama mlo mfethu ngiyakucela. Ucelani? Ngihamba ngesiphe. Yejuna lethini lakho leli lehluleka ukuthi ibaba leya nemfundisi. Paka sesi, paka timpahla takho uyangiva ukuthi ngithini. Wentani wena? Wenta ini? Mama mfana lakho amusi. Wala khaya. Yewena. Yewena mfana. Lo sesokho lo uhluleke ukuthi ibambe ngiva ukuthi ngithini. Wahamba wagijimela abafundisi. Wahamba wamithisa umfundisi. La khaya la Okay, mama mina nami ngihamba nayo. Uyakwena. Ngihamba nayo. Awuyindawo wena. Okay, nayo kanjalo. Ngithi mina ngiyabamba ngiva ukuthi ngithini. And mina ngangisho busy ngiphikisana nawe. Phuma la endlini. Ngithi phuma. Ngithi phuma la endlini. Sibhaka sa. Phuma la endlini. Phuma. Phuma. Yayana kahle. Ngithi mina wena baba. Uyangiva ukuthi ngithini? Baba. Phangisa. Phangisa uyangikulekelela. Baba. Baba. Uyobuya nakuphuma le ndoda lasiswini uyangiva ukuthi ngithini? Anginabo kwalive sona ngiyakutshela ngibuke ngapi. Bathe mina anginandleko kahle la. Anginambeko. Baba, baba nalaro logwana lakho leliyofihla lesisu sakho. Baba. Ngimali ngiyaxolisa. Uyangikulekelela Siphesihle asikho isikhathi sokuxolisa mntanami. Asikho. Vala sikhwama Siphesihle uhambe uyele. Mama ngiyaxolisa. Hamba, hamba kagogo. Yeyana wena. Hawu, uhleka ukuthi banga umfundisi ungena ngani Siphesihle? Thatha isikhwama sakho. Ngicela etoilet kuqala. Etoilet wena Siphesihle. Phangisa ungaze ethole nematekisi atawuphela. Hamba etoilet Siphesihle ubuye. Lo mfana lo. Mfethu kanzima nje ngathi abantu bakusola bakubheka nzima ngabe kuseni mfethu. Eish. Amane ngifona manje kuthatha ukuthi bavele labantu manje. Manje abo sola bangavinya kube sihamba sobe sokhomba sobabha inkunzi. Ndoda ngifuna ukuchecka man. Hawu. Naba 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 naba. Naba. Ehle kahle kahle asinina ngivile ngani ngithi kahle kahle ngithi. Nambuya luphelebhe nini? Ungenaphi wena lapho? Kodwa ngitshela ukuthi ngingenaphi lapho nambuya luphelebhe the. Ungenaphi lapho? Egebe kahle out there. Awungekeni wedale ngokutshele bathi kuzophela yinzi. Nkosi yami ukahle. Kwente njani phela ungibuka. Iya phela ungangibambi. Ungakubambi njani kwente njani kanti? Yebo. Ungangibambi. Mangasakubambi Kusisi ungangibambi. njani ngoba ngijola awukanasijole mina nawe. Kusisi. Kusisi uyabona msinawe. Imindeni yacabana. Hayi ilungise manje zobe lifana leyo ke ke cause ngiyakwati khuluma nawe. Ungangibambi phela. Mina mara buka phela ngiyacela ungayi Kusisi ungangibambi. ngiyacela singayilungisa lento Kusisi ngipreg. Ngipreg kusisi. Ngiyadlala kwente kanjani lokho? Ngibulala ma. Mara besiyisebenzisa ke icondom. Kwenzakale njani lokho? Hayi mara whatever. Ya ngiyabona ukuthi sidonda njani. Ngizama plan lokho njengoba Usisi ungiyekele? njengoba ngishilo ngizokhuluma no-Olive. Ngidawukhuluma nama akukho lokhu bekusekwenzeka ngilokhu sitozama iplan ngizobona ukuthi senda njani. Maka akaqini. Utshele bathi kuzophela yinzi. Awuyebo ngiyakuthanda, nawe uyangithi Inhliziyo yami uyidlalisa incane. Awuyebo ngiyakuthanda. Wabani? Akabaleki. Wabani? Ngisongangitshela ukuthi mina kabaleka. Okay mina nawe akusiwona ama item. Usuke ngibambe. Hayi, ngeke ngihlale ngingakubambi. Mina khona nje ngicela uwabani? Nakangasiyoba bani? Awungekeni wedale ngokutshele bathi kuzophela yinzi. Awungekeni wedale ngokutshele bathi kuzophela yinzi. Awuyebo Buya. Ngithi buya. Buya sambe ekhaya. Ngithi buya siphethe uyahamba uyangiva ukuthi uthini? Uyahamba. Yep. Uyangiva ukuthi uthini? Angifuni kuva lutho mina. Asam. Asam. Letha lesikhwama kababa. Letha lesikhwama. Ngikumbukule ngemama. Wena hamba kuba Mrondo bayifundisa ukuthi ngibona uxolelana. Uyamathi ukuthi wandeni lo? Ngikutshela endlini ukuthi wandeni lo. Akahamba ayofunda lesikoleni le emaplazini kagogo wakhe. Awufunza emaplazini ini makamxolele. Ngixolele phela. Ewele awuhambi. Awungekeni wedale ngokutshele bathi kuzophela yinzi. Uyayicabanga le nto yendawo? Ngithi ngicabanga ini? Lo uyahamba ngithi uyahamba kufake naloko ukuthi uyahamba. Mama lo mntama uyisela emaplazini lo Uyafunda kuyohlutha le ngqondo nemaplazini. Abekho bamfundisi nemaplazini ukuthi utobhiza galele nabo. Awuyebo ngiyakuthanda, nawe uyangithi Awu inhliziyo yami uyidlalisa incane. Awufuna ukwenza umakoti. Uyahamba. Okay nami mama ngiyahamba. Uyahamba. Wena uthula du. Nami ngiyofaka ngipha ngihamba. Ya ngitofaka ngipha ngihamba. Okay. Siphe uhambe. Siphe uhambe. Uyahamba ngithi ukuthi ngithi uyahamba lo. Siphe sambe ekhaya. Siphe sembe ekhaya. Make ngiyaxolisa. Anginaxolisa next. Anginaxolisa next. Uthi le level libuke kangakanani esiphe tshela mina. Kungimo la botawenda njani? Botawenda njani? Sukuma ungibukisa ngebantu siphe sidla wendani? Ngithi sukuma la phansi wendani? Wendani ukukhulani phansi? Emakuya ngabantu ayokuside man. Le i wrong lento yendawo. I wrong lento yendawo. Sihayipha ngisho nerole uyahamba ngifuna ukuzalazalale la. I wrong lento yendawo. Awucabangani mama? Ngithulele wena. Ngithi mina ngithulele. Ema awucabangani? Ngithi ngithulele. Ngiyangiva ukuthi ngithini. Ngithi ngithulele. Mina ngeke ngiyaxolisa. Uyahamba. Lalela-ke ngane yami, umsebenzi awuhambi kahle, awuhambi kahle. Ngifuna umphefumulo, uyangizwa? Phefumulo. Ngithi ngifuna umphefumulo wendoda yakho, uyangizwa? Lalela-ke, uyawazi umsebenzi wala ekhaya, uzomele ungene ugeze ukhiphe konke onako, angizwa? Umphakathi uzobona ukuthi ubani, angizwa? Yena Nkosi ebumnyama, nansi ingane yakho ibuyile, ngicela uyigeze ususe konke ubumnyama. Ingane yakhe uyakhala, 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 uthi ingane yakhe bayishayile. Wena umfazi, lo mfazi wangavani naye lo makhelwane wakho. Hey man, hey, khuluma, khuluma. Hey. Sike baba. Ngangigqoke inhlekise emphakathini. Bashayele mfana wami ngelitshe labo makhelwane abagabako. Cela ungene ukuthi basebenze ngisuke esithunzi sami. Ngibonakale nasemphakathini ukuthi ngini. Kuphele nje lamahlazo labangifakiwo, letichitho labangifakakito. Ngithi ngigeze baba, ngeke ngibe mkhulu endaweni, ngibonakale beve ngami. Bafune kuva ngami ngaso sonke isikhathi. Yebo baba. Lalela-ke ntombazane, lalela-ke. Yebo baba. Ngizokuguqula isilwane. Njengoba ugeza lapho kulawo manzi, uzoba isilwane. Uzohamba uguquke, uzowenza umsebenzi wakho, uzoguquka isilwane. Uzothi uma uhamba ube yisilwane, unyathele ube yisilwane. Ngizomnikeza umuthi wami, uthathe uhlanganise nento yakho, yangizwa? Uhlanganise nento yakho bese-ke uyanatha, yangizwa? Uzoguquka-ke ube yiso leso silwane. Khumbule-ke una 5 minutes ukuba yisilwane. Letha, awungibambele la, thatha la, uzoyibona indoda yakho, yangizwa? Ngizothandaza ngiqede bese wena ngishaya isikhali lesi, isikhali, yangizwa? Hayi baba, ngeke asekele. Hey, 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 hey! Hey, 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 man, hey! Angiyeke esigodini sabantu, eh? Sami, thatha la. Mari babe baba babo. Indoda yakho leyo. Lalela-ke, ngizoqala ngabantwana bakho, ngize kuwena. Angiva? Phuma ke la, phuma. Awufuni ukubulala indoda yakho. Ha? Thatha. Awungazi kahle. Wenza ngathi awungiboni. Wenza ngathi awungiboni. Wenza ngathi awungiboni. Yey, yey, yey. Yey. Hey, thatha, letha. Hey, letha man. Yina. Thina ngaye mfana wami. Thina Unathele lawo manzi wendoda yakho. Mfana wami, thatha la. Unathe. Igazi, igazi, igazi. Babheke emuva, isikhathi sizofika. Hayi mani uphinde ijezi baba. Kumlelani jezi umosha isikhathi Uyashisa sethu. uva wena. Ngoba Yebo le game imnandi. Ungashaya kakhulu baphambili So sorry phela. Hayi buyi. Phakathi. Kumbe ngoneni mina baba. Ngoba ngihlezi ngikudumisa. Yini ma? Kwenza njani mhlawumbe? Kumbe ngoneni kuwe Phakathi. Yini? Wenze njani? Wenze njani ma? Abantu bahame. Wenze njani ma? Liphi pain ngakuphi ma? Udliwa yini nkosi yami? Udliwa yini ma? Baba wena. Wendeni ba? Wendeni? Asikho. Asikho baba wena. Kwenzakaleni? Kwenzakaleni ma? Asikho.